Wejabulile Zondi. Akubhoranga lapha kini. Bakubhora ubabakho noma wakho. Ngize ngalivala nje isango lala ekhaya ngoba wena awupheli la kaGumede, awupheli indaba ufunani? Yazi cishe ngabadabukela abazali bakho after ukuhlazeka okungaka abadlule khona. Yabona wena-ke uyilento ephezulu ekhekheni. Ufunani? Ekhaya sengize ngavala ngisho isango ngenxa yakho. Ufunani? Nobe ngithi angizokwazisa ukuthi namhlanje uLwazi uyangilobola namhlanje. Ulwazi ngeke nje azoyenza leyo nto. Akasoze enzeni? Akhethe mina over wena. Kuyenzeka-ke lokho namhlanje. Yini abazali bakho abakutshelanga? Namanga wena. Namanga. Jabulile wena unamanga, uyahlanya wena ekhanda. Shit, Gabsile. Yini? Ubucabanga ukuthi ungambamba ngengane? Akusebenzanga lokho, Gabsile. Seshame ukuthi awazi nokuthi ubaba leyo ngane. Hawu, baphoxile shame abazali bakho. Thanda ngikutshela indaba ongayibuzanga-ke, babes. Yabo ngoba usubaphoxa abazali bakho, ukhulelwe, uhlala kini, awusalona itshitshi. Mina-ke ngiyoze ngilahlekelwe ubuntombi bami emshadweni. Into ongasoze wayazi. Ujabulile. Ake ngilalele. Ngilalelisisi, yes. Ngeke umnuke uLwazi Mthiyane. Hawu shame. Kusukela namhlanje ke sinoLwazi sewakha impilo zethu. Yabona nje sewenza ama couple goals. Kumnandi. Hawu, uyaphoxa shame. Bye bye. Bengithi ngizokwazi.